Siyabingelela futhi Makhehla, siyabingelela bogogo kusabalozi lesi umkhulu nogada Makhehla. Siphethe enye induku futhi sizophawula phezu kwenduku ethile okuyinduku abantu abayaziyo, induku futhi esinokukhuluma ngayo kakhulu la ekhasini lethu okuwumhlonishwa bathi abelungu i-fountain bush. Leli khubalo-ke liyababa kanti lisebenza kakhulu, bayazi-ke labantu abathanda iy'nkundla nalabantu abaphethe njengoba kuwumhlonishwa nje labantu abathanda ukusatshwa. Nguye umhlonishwa lo ngane zakwethu. Ikhubalo elihle kakhulu-ke leli, ikhubalo elihle kakhulu ngane zakwethu, izinto ziyakhothamela, ngisho amakhosi ayakhothamela. Ake sikhulume ngalo leli khubalo scientifically ukuthi bathini ososayensi ngaleli khubalo. Leli khubalo-ke ngane zakwethu bathi likwazi ukusaphotha isikhumba. Uma bekhuluma ngesikhumba bakhuluma ngezinto ezinjengereshi, bakhulume ngezinto amanxeba. Uma ukuthi unenxeba noma ulimele, uyakwazi ukuthi uthathe amakhasi kamhlonishwa, kungamakhasana nje amancane ayizintinyana, akulona ikhasi elisile. Bese uthatha lamakhasi lawo uwaqanqathe then ukwenze kube yi-paste, ukufake lapha enxebeni then bese uyabhandisha. Iyakwazi ukusebenza kakhulu, iphinde ilwe nezinto ezifana ne-infection cause bathini abelungu bathi isebenza kakhulu njenge-antimicrobial. Uma i-antimicrobial futhi isebenza kakhulu ey'ntweni ey'njengokubulala ama-bacteria nama-fungi cause kunezinto ezikhona emzimbeni womuntu esingakwazi ukuzibona ngamehlo wethu ezifana nama-bacteria okudingeka ukuthi uzube nezinto ezinjengama-microscope. Thina-ke kwethu noma ngikholelwa ukuthi wonke umuntu uma esuke nenkinga uthathe microscope a-check-e ukuthi inkinga ikephi. So singasebenzisa umhlonishwa ekulweni izinto ezinjengalalezo esingaziboni ezingama-bacteria ezigcina zikhanda i-infection nama-fungi abangela ekuthenini umzimba wakho ube ne-malfunction. So isikhumba sakho uma ufuna sihlale si-clean, sebenzisa nangulo ushuni wakho lo, uyakwazi ukumenza abe imbiza yakho noma umphuze satiye, but uyababa ngane zakwethu, angifuni unikhohlisa, uyababa. Kungcono uma uzomenza abe weak-nyana, ungamenzi abe strong cause uyababa lo shuni lo. Uyasebenza-ke ey'ndukweni zokuphalaza, ekubuyiseni isithunzi, ekuhloniphekeni, uyasebenza kakhulu lo shuni lo. Uphinde asebenze anti-inflammatory. Uma esebenza njenge-anti-inflammatory okusho ukuthi unciphisa ukuvuvuka ngaphakathi kuma-internal organs kuwena noma ngabe sesikhumbeni cause kunezinto esingaziboni sinezenzakalayo kuma-internal organs ethu, especially la emthanjeni yethu kuma-blood veins wethu. La kuba nama-blockages adalwa i-inflammation. So if umhlonishwa afika lapho, ufike nalama-compounds akhe akwazi ukuthi ama-compounds akhe akwazi ukuthi alwe nalesi simo lesi, afike aqede lokhu kuvuvuka lokho, then adedele igazi li-flow ngendlela cause the moment kuba ne-pressure, kuba ne-blockage, leyo nto i-create i-clot okungamahlule. Amahlule a-create ezinye izinto, ugcina sekuyavuvukala uyiswelingi. Ingane zakwethu ngicela ni-understand lento noma ngayenzanga life science nezifundo zaka-science, but kumina yenza umqondo nje ngumuntu waka-commerce, yenza umqondo njengomelaphi futhi wesintu, yenza umqondo. Ngicabanga ukuthi nakuwena lapha ekhaya yenza umqondo. Siphinde si-check-e ezinye izinto ezisaphothwa umhlonishwa bathi i-respiratory something like that, support izinto ezinjenge-cough, i-chest congestion. Shuthi buyisebenze kakhulu njengezinto ey'njengamabozana. Ningixolele kwi-pronunciation, ngeke ngayisho lento ngathi amagama a-scientific nginenkinga la kongwaqa ngendlela engikhuluma ngayo noma ngendlela engipronounce ngayo amagama. Vele nasesikoleni ngivele ngumuntu we-theory, so izinto ezi-scientific zinakho ukungiduzula somehow. But uyasebenza kakhulu ekwehliseni ukukhwehlela. Ngokubuka kwami nje njengomelaphi wesintu ngiyabona okay, futhi ungakwazi ukuthi umbilise nyana then ufake uju phakathi, wenze i-syrup yakho noma wenze itiye lakho lokwazi ukuthi usuthinishe umphimbo wakho, ungabi nazo lezi zinto lezi ezenzela ukuthi ukhwehlele noma uqede usi ngaphakathi. Niyabona amakhambi lawa njengoba siwasebenzisa kwaZulu noma siwasebenzisa nje ngokwesintu traditionally, it's not like siyasangana emakhanda.
it's not like sikholelwa ey'ntweni engekho. Umuthi uyasebenza ngani zakwethu, come on, umuthi uyasebenza. It's just that indlela esiwuchaza ngayo thina ngokwesintu sinezinganekwane because we don't have ama-tools to measure. Yebo leyo nto leyo, these scientific terms cishe angakwenza ukuthi u-understand-ke, but they are modern and they are western. It's not something esisuka kuthina. Yebo leyo nto leyo. So ngicabanga ukuthi ngendlela esifundisana ngayo manje izokwenza ukuthi wonke umuntu abe on the same page, wonke umuntu accommodate-ke when it comes to sharing information, because ngiya-understand-a ukuthi information mayisiza ngolimi olulodwa oluqondile iba nakho lokho ukuba vague noma ibe narrow kubantu abathile bagcine benga-understand-anga ukuthi kahle kahle sikhuluma ngani. Yikho ngingathanda ukuyi-refer njengomelaphi wendabuko ojwayelekile, because ngithanda ukuthi ngiyindoda enolwazi. Ake ngisho kanjalo, ngiyindoda enolwazi enesiphiwo futhi sokwelapha abantu. So leyo nto leyo ingakusiza nawe. Angichaze kanjalo, asivale ividiyo singandi kakhulu ngani zakwethu ngoba bengifisa ukukudlulisela khona ngomhlonishwa sesikudlulisile. Kuningi okunye okukhona, sazoshare information. So yenza sure ukuthi uthinta i-notification bell lapho, so that every time mangabe ngi-upload ividiyo uya-notify-eka lapho. Kwabasafisa ukufika kumkhulu nogada, ngani zakwethu ngicela wazi ukuthi uma uzofika kumkhulu uzolanda something noma uzofuna umuthi, yazi ukuthi uzolala if ungenayo i-personal vehicle noma imoto yakho eqondile, if uzosebenzisa imoto zomphakathi. Ungabe ufuna umuthi, ungabe ufuna izinto ey'njengey'gubhu, ngiyakhanda lokhu ngani zakwethu, ngiyakhanda kakhulu izinto zami lezi, but angithandi ukuthi ngilokhu ngikhuluma ngazo cause abantu sebazibeka kabi ezweni, bazikhuluma kabi, but mina ngifuna ukukukhohlisa, angeke uze ulambe kunalo shuni. Ma uwenzelwe yimina, I believe angeke uze ulambe ngani zakwethu uma uwenzelwe lo shuni. Uzo-understand ukuthi yini le enginika yona, uzokwazi futhi ukuthi yini le enginika yona, cause imithi iyasebenza no matter ukuthi uthini. Isebenza in hand with your psyche nomqondo wakho kahle kahle. So kunezinto ofanele si-understand. That's the reason why ubona ukuthi abanye abantu banikezwe lezi zinto zafike zabangela iy'nkinga. It's because i-understanding it wasn't enough. You need to have i-understanding yale stuff lesi. I-stuff operator at a higher level of your consciousness. So uma ukuthi umqondo wakho usezingeni eliphansi, you won't be able to manage or to sustain i-power ela. The power ela is beyond your imagination. Ungakubona something crafted like this, it has power ngani zakwethu. But encourage ukuthi uhambe ufune. Take it at your own risk, but it's not a risk, but take it at your own risk still, because awukwazi ukungitshela ukuthi ufuna ipower kodwa awumisele ku-risk. Uma ngithi uyariska, angikhulumi ngokuthi mina uyoriska ngomndeni wakho noma wenzani, ngikhuluma ngokuriska ezinye zezinto ozithandayo, especially isikhathi sakho nama-beliefs wakho. It's not all about ukufa kwabantu lento le. La imithi esuke ihlanganisiwe kwenziwa into ewuphila, kwenziwa i-power supply yamandla athile. It's not like imilingo le, but ekugcineni igcina se-operator as imilingo through indlela esuke i-organizwe ngayo. Siyathokoza bantwana bekhehla. Uma ufuna lo shundo, especially lokho onjengalo, lo simple kakhulu, akuyo into exakayo le, into esimple. 2000 rand ngiyakwazi ukwenzela lo shundo. Phambi kwakho ngelinye lamalanga ngisazovela la evidweni simthaka simakha ukuthi wakhiwa kanjani, ukuze nawe ungakwazi ukuzakhela ekhaya. If unenkinga yokuzakhela ekhaya, then uzobe usungconsulta, but akuyona into engathi no uzane nizoyilanda kanjani njani. Le nto yimina oyithandayo, yimina engazi ukuthi isebenza kanjani, and anginikezi umuntu onga-understand. Ayikabe ngani zakwethu, if umuntu othi ukholwe kakhulu noma usindiswe kakhulu ngale ndlela abantu abakholwa ngayo noma le ndlela abantu abasonta ngayo, ungeze uzothatha le nto le. Le nto ifuna umuntu o-understand-ayo inkolo yesintu, inkolo yabokhokho, inkolo yasemandulo, umuntu o-understand-a impilo yomuntu omnyama, hhayi umuntu ongazazi.
uma ukuthi usadidekile ubambe indawo zonke bese uthi uzongifuna lento le, angifuni ukugulelwa kodwa akasikho lapho nganza kwethu. Thatha umhlonishwa, wenza imbiza, ulapha abantu, utholise unikeze abantu ukuphila, ulapha umzimba wakho uthola ukuphila. Anginendaba mina ukuthi uyayithatha lezi zihlahla ukhanda imbiza inqaba uyayidayisa, it doesn't matter. Mina into ebalulekile ukuthi wena unolwazi and uyalisebenzisa ukuthi likusize. Anginandaba ukuthi likusiza ndlelani, uvule ikhemisi lakho noma wenze ini, as long as usizakele. That's what we need la e-Africa noma la e-South Africa, ikakhulukazi njengoba sinalama crisis ukuxoshwa kwama-illegal immigrants. Angifuni ukuphawula kakhulu because anguye umuntu wama-trend, but ngiyayibona into eqhubeka ngaphandle and I'm aware, I'm well updated, not that I'm left behind, just that angithandi ukukhuluma kakhulu izinto engisuke ngingeyona i-aspect kuzona noma ngingewona umpetha kuzona. Ngithanda ukugxila ey'ntweni zami, minding my business, and ngiyabonga kakhulu kubafowethu. It's not that angi-appreciate, ngiyabonga kakhulu kubafowethu obhuti uphakela umthakathi, nobhuti uNgizwe kanye nosisi oJesinta besebenza phezu kwalo mkhakha ukubuyisa izwe kubantu. Kuyinto enhle kakhulu ingane zakwethu, whoever who is supporting this movement, ningayeki ingane zakwethu, siyacela niqhubeke nilwele isizwe sakithi ukuze sibuyele esimeni. Abangidingayo bafowethu bangithinte is 064 9632 400. Ngithinta ku-WhatsApp, ukufonela ungangifonela but sometimes uzoba nenkinga, angithandi ukufonela. Ngiyabonga bafowethu, siyabonga bantwana bekhehla, siyathokoza.